Siyabingelela ukubingelela ngoba udokotela baba sesibawujabulele muhle ungathi uyikhehla lomlungu umzulu kaMancikisi. Bakithi ake sithatheni lethuba sinikezela abelaphi bendabuko abazokhangisa namhlanje siqoqiswe ikhampani ethi Yeka Lento oyicabangayo ise YouTube channel ese Randburg in Johannesburg. Ngena ku YouTube ubhale ukuthi Yeka Lento oyicabangayo then uzobona iaccount yabo ubalandele like and share subscribe. This is Baba Dokotela. Baba awubingelela kahle. Ngiyabingelela kakhulu ohlelo ngaba Dokotela baphila abantu ngiyaphila nami. Ziningi into esizokhuluma ngazo namhlanje na umhlanganweni ugcina ungayanga Hayi ngikhona udokotela. Ukuthi yini umhlangano ngikhona. Yeah ngifuna sikhuluma lo uma buye ethwele. Baba Dokotela lama sikhuluma ngomabiye ethwele suke sikhuluma ngento esiyakhaya eyilumbo kodwa sidinga umhlabathi omgodo wentuthane. Ngoba intuthane uma iphuma iyale ihambe ngathwele kodwa nina kanjani izobuyisa ethwele. Suke sakha ke ilombo lento zokuphila kumelana nezinto zeimali. Yeah. Uphethe isiqoqo samajaji. Isiqoqo samajaji Baba Dokotela ijaji kahle hle kodwa elingaphaphile elingajahi. Amajaji ayahlola wonke ahlola lo lishaya egcineni kodwa lishaya isikhonkosini. Alinqamuki futhi yiko ngithi isicoco ngoba liyavala. Yeah. Imvuka yamabutho uthini ngayo? Imvuka yamabutho wabudodozwe sakhe intelezi yomliwa kodwa sidinga inyosi qobo ayamakhekazo sikaye inyosi sifaka la sixoshwa ngayo umliwa ekhaya yiko ngithi imvuka yamabutho. Okay. Ya ngoba yahambela udlali. Lento umdliwa isihluphile imndeni eminingi. Ihluphile indeni eningi. Uhlanga lokubusa usukwenza lapho usukuthwalisa umuntu usukwenza. Hayi uhlanga lokubusa udokotela kahle elomuntu osebenzayo elomuntu ongasebenzi. Elomuntu odinga imali elomuntu ophethe abantu elomuntu osemakhaya osemsebenzini into yokuthi ubuze nje ungaxakeki mayilambele imali. Usikhulu lemali usawuya kwenza noma usaqhubeka nawo? Awusikhulu lemali sawenza Baba Dokotela. Usikhundla wemali futhi nawe uthi ucishe ufane nohlanga lokubusa ngoba nawe uyasebenza emsebenzini uyasebenza lapho emgodleni wakho la ugcina khona izimali zakho kodwa nawe siyawulomba kodwa nawe lo muntu kuthi usikhundla uyangena phakathi uyangena wasithi usikhundla wemali nje kodwa wodwa usukhandiwe. Ithethe labadala uma ngikhuluma ngethethela abadala Baba labantu abanethonga elithuli umuntu othi idlo zekhaya likhulumi okanye walaba nemoya ithunyaza abayisebenzi zangoma kanjalo. Kunempande ke siyisebenzisa esijithethe kodwa naye ayihambi yodwa iyakwazi ukuthi ishukumise lo abantu abathula abangakhulumi ekhaya kuze kuvele ngisho intembe ekhaya kanti lento ngoba beyikhulumile abaphansi. Okay. Sithi ke yithethela abadala ngoba lifuna ukuthi liyakwazi ukubathethisa abaphakama. Okay. Yeah. Okay. No kulungile khehla. Ithethela abadala umuntu awumthwalisi kanti mhlawumbe uyamnyenyisa. Hayi lutho akusona isithwala. Akusona isithwala. Kodwa izoxoxa naye. Yeah. Khehla kunike inamba khehla. It is 062 83 76 079. Baba Dokotela baba sizibajabulele siyabonga.